Together, growing in faith, changing communities. Bangadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Johannesi isahluko sesithupha amavesi 35 kuze kube 40. Kuleyo nkathi wathi uJesu kubantu, mina ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi akayikulamba. Nokholwayo kimi kasoze oma. Kepha ngivele ngasho kini ngathi, anikholwanga nakuba ningibona. Bonke uBaba anginika bona bayakuza kimi, nozayo kimi angiyakumxosha. Angehlanga ezulwini ngenze eyami intando, kodwa ukuba ngenze intando yalona ongithumileyo. Yile intando kaBaba ongithumileyo, ukuba kubo bonke anginike bona ngingalahlekelwa umuntu, kepha ngibavuse ngosuku lokugcina. Yile intando kaBaba ongithumileyo, ukuba yilowo nalowo obonayo indodana akholwe kuyo, abe nokuphila kwaphakade. Mina-ke ngiyakumvusa ngosuku lokugcina. Thandwa zami, into yokuqala engithintayo uJesu othi, mina ngiyisinkwa sokuphila. Inkonzo ayishoyo ijulile enhlizweni yami ngoba ukhuluma ngento ayiyona. Uyazi uNkulunkulu akahlawumbiseli ey'busisweni zakhe. uNkulunkulu akahlawumbiseli kulokhu ayikona ey'mpilweni zethu. Exakekeni kwakho konke, osizini lwakho lonke, ekuhambeni kwakho konke, ekubeni inhlekisa kubantu insuku zonke, uthi namhlanje umntaka Maria, mina ngiyisinkwa sokuphila. Uthi umntaka Maria, asikho isidingo sokuba ulambe. Asikho isidingo sokuba ubulawe indlala. Mina ngingumqalisi nomphelelisi wakho konke. Thandwa zami, kunomzekeliso engivame ukuxoxa. Umzekeliso uthi kwakunobaba, ahambe lo baba aye la kudayisa khona ukudla emall. Anmefika lo baba ashiye imoto yakhe apake kwiparking bese yaphuma. Athi mephuma lo baba abone kumfanyana. Lo mfana uyabonakala ukuthi usehlele emgaqweni. Lo mfana ulambile, uyanuka. Nengubo ayigqokile azingcolile, zinephunga. Ambuke lo baba lo mfana, ebese lo baba exwaya ethi ingane zamanje seyigangile, hleze mhlawumbe lo mfana ufuna ukugqekeza imoto. Aqinisekise lo baba ukuthi imoto ikhiyiwe. Ebese ngena esitolo lo baba athenga izinto ayithengayo. Meyibuya umfana usencike eduze kwemoto. Asondele lo baba eyitshela khona ayenzayo. Athi mesondele khuluma naye lo mfana, athola ukuthi no, umfana ubengayigqekezi imoto. Kodwa melokho ekhuluma naye lo mfana, uyaluza ulimi lakhe ukuthi ubephuma emndenini ophilayo. Ubephuma endaweni elungile. Ebese buza ukuthi mntanami, ngoba enkulumweni yakho ngiyeza ukuthi uphuma ekhaya eliphilayo, ufunani emgaqweni? Ayixoxe umfana into edala ukuthi agcine esesemgaqweni. Axoxe nomzima bokuthi akakwazi ukubuyela ekhaya lakwabo. Lo baba ebesevukwa ukuthi ungumzali naye. Ebese emthatha lo mfana amfake emotweni bagoduke baye ekhaya lika lo baba. Nakanjalo mefika umfana ekhaya ageze, ubaba amshintshe agqoke ingubo ezintsha clean, adle nokudla umfana. Ahlale nje lo mfana nobaba mhlambe these kuphela amasonto 2, anothise ubaba ukuthi uma njalo epha lo mfana ukudla, umfana ukhangeza ngesandla esodwa. Imthuse lento lo baba. Athi ngoba lo mfana olimini lakho yeza ukuthi uphuma emndenini onenhlonipho, emndenini ophilayo. Yesu usizo lumxoshe ekhaya
ngiyal-understanda, kodwa lesenzo sakhe asifani nalento engiyibone ngabe bekufanele abe yiyona. Bese ethi lo baba mhlawumbe ngenzeka ukuthi umntwana lesesinye isandla sigongobele ngoba ekhubazekile, kodwa sabe ukumbuza. Kuthi langa thizeni ufeleba ulele, anyonyobe ubaba asondele, amesondela melela umfana azama ubaba ukuvula lesandla esigongobele, athi methi uyazivula zivuleke, akakhubazekile umfana. Athi mezivula thuka ubaba, athi methuka aphaphama umfana. Bese ubaba abuze, mntanami kwenze njani? Ubaba uthuswa ukuthi ubuka umfana esandleni sakhe ubefumbethe isinkwa, kodwa lesinkwa sesikhuntile. Athi ubaba kulo mfana, mntanami, why uphethe isinkwa esidala esikhuntile esibolileyo na? Athi umfana, baba bengisaba ukuthi ngenzeka ungixoshe kuleli khaya, bengazi mase ngilambile ngizodlana. Umfana uhlele ekhaya, umfana usaba indlala, umfana uphethe isinkwa esikhuntile. Bathi abantwana baka-Israyeli, bathi lolu ukholo salamkela kobaba mkhulu njengezinkwa ezishisayo, kodwa ngobude bendlela izinkwa seyikhuntile. Uthi umntaka Maria namhlanje, mina ngiyisinkwa sokuphila. Athi asikho isidingo sokubulambe ngoba mina ngizawuqeda ukulamba kwakho. Bangaka abantu bethu abalimalile ngenkonzo yendlala. Bangaka abantu abenza izinto ezilichilo ngoba nakhu bebelambile. Bangaki abantu abenza izinto abasabisha umphakathi uzazi ngoba bebefuna umsebenzi, bathola imali, babeka ukudla phambi komndeni wabo. Bangaki thina abakhohliwe ukuthi bangobani, bafundisweni, bakhuliswe kanjani ngenxa yendlala. Athi uDavid, Nkosi ungangiphi indlala ngoba ngifuna ukuyontshontsha. Athi ungangiphi nengcebo ngoba ngifuna ukuphakama. Athi nginikeze Nkosi sokwanele. Yangisabisa indaba yendlala ngoba abanye bethu baphila impilo abangazazi ngoba naku befuna imali, befuna ukuthenga ukudla, befuna ukudla bona nabantwana babo. Abanye bethu ngenxa yendlala bagcina sebenza izinto abaziyo ukuthi siphambene nokulunga kukaNkulunkulu. Jesu namhlanje mina ngiyisinkwa sokuphila. Bangaki ithandwa zami emndenini yethu, amafriji agcwela nokudla, amakhabethe agcwela nokudla, kodwa banakho ukuthula. And so abanye bethu indlala ebabulalayo akuyona yesinkwa, akuyona yokudla, kodwa yokuthula. Athi ngifisa umuntu ozozwa ubuhlungu obusenhlizweni, ngifisa umuntu ozokwazi ukungelapha la ngilimele khona, ngifisa umuntu ozokwazi ukuhlala nami kulolu sizi engibhekene nalo. Bengifisa umuntu ozokwazi ukuhamba nami. Uthi uJesu okholwa yimina akasoze alamba, akasoze oma isho nokoma. Uthi bonke laba Nkosi onginikeze bona, athi akekho noyedwa ngiyakumlahla. Ngiyayithanda le nkonzo, asikho isilahlwa kubo kaJesu. Ngoba kwesinye isikhathi ngiyayibuka mina nobuze bami. Ngiyabazi ubuze bami nokungcola kwami, namahlazo ami namaphutha ami, ebese ngizahlulela ngithi Nkosi angikufanele. Kodwa umntaka Maria namhlanje uthi impela ungifanele kodwa ngikuthanda unjalo. Impela ufanele umusa wami kodwa ngikufuna unjalo. Impela ungcolile nakho konke okwenzile kulichilo kodwa ngikufuna unjalo. Ngiyayithanda le nkonzo, athi uNkulunkulu ngikufuna unjalo. Uthi uJesu angisoze ngabalahla
laba onginikeze bona. Athi lowo nalowo osumnikile wambeka esandleni sami, athi mina ngisoze ngamlahla. Asho njalo encwadini kaIsaya, athi umama angayikhohlwa ingane yakhe ayibelethayo, ayincelisayo, athi noma ngakhohlwa, athi kodwa mina angisoze ngakukhohlwa, athi bheka, athi ngibhalile isandla sami, ngibhalile igama lakho esandleni sami. Ngobude bendlela ayithandwa zami siyakhohlwa, ngobude bendlela siyaxakeka, kodwa namhlanje uNkulunkulu wethu ufuna ukusitshela ukuthi akasoze asilahle. Nesebalala uthi uyakubavusa, uyakubasondeza ababizele kuyena. uNkulunkulu somandla makabe nathi asibusisa sivikela sikhanyisela. Ndlovukazi yezulu isinika amandla negrasiya likaNkulunkulu, yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.